Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngibuka ubaba Mseleku lana angithi ngilanda indaba ku social media ngifuna ukuthi sihlebe kancane ngilanda indaba kunento endala ubaba Mseleku washo ukuthi lo osho leyo nto ngaye uzodila naye indaba le yabhululo. Mina nginombuzo ke ngiyabona nawo amakhosikazi ababa Mseleku mahle futhi bahle bonke and sezwe ukuthi vele umuntu onobhululu kuthiwa nje kufanele ebe nomama abahle angisho ukuthi ubaba Mseleku lowo njalo nina enihlebayo ningabe nesenye ngikhuluma kabi ngoba nikhohlakele nina. Mina ngibuza ukuthi into engiyibuzayo namanje njengoba ngibuka ubaba Mseleku nalaba ababehleka ngicabanga ukuthi leyo nto yaphuma ladies house angazi noma ngineqiniso yini noma ke nje yaphuma kula ma-pages la kuhletshwa kuwona ama-gossip pages ukuthi-ke nawo umbuzo bazalwane bosisi bogogo nomkhulu, umuntu onobhululu uyasebenza yini? Phela mina ngibona abantu abasebenzayo, umuntu esimbonayo nathi eveza ukuthi wenza umsebenzi othile ehamba, zikhona-ke izinto phela abayivezayo eziwubufakazi ukuthi bayasebenza. Mase kuthiwa kodwa unobhululu, ubhululu ukuthwala. Kanti unikezwa lento le efuna izinto eziningi. Ngike ngalalela la kwi-show kaGogo Skhotheni ku-episode 1 la bechaza khona ukuthi ama-sacrifices enziwayo kuya ngokuthi ufunani. Ma kunemali eningi kusho ukuthi kukhulu abakufunayo yona leyo nto leyo ngoba akacacisanga ukuthi yini. Waze wathi okunye kufunakala igazi lomuntu, okunye kufunakala igazi lesilwane or baqala ngegazi lesilwane mase begcina ngegazi lomuntu. Ngiyaxolisa ukuthi-ke kulento engiyibuzayo bekufanele kube umseleku mhlambe engifuna ukuveza ngayo isibonelo kulento because mina angizwa kahle. Uyithathelani into enkulu kangaka ma uzophinda usebenze futhi? Hayibo, lento le shuthi iyarobha phela. Ifuna ukuthi ube naleli gazi elenkomo, mangabe inkomo yimbuzi nezinkukhu futhi nje manje abantu sesizobajaja phela. uGogo Skhotheni usitshelile lapha ku-episode 1 ukuthi nje omunye uqala iy'nkukhu ehlaba iy'nkukhu edlulele ey'nkukhwini ehlaba iy'mbuzi kudlule iy'mbuzi ehlaba iy'nkomo. Shuthi into yakhona isikhatheleke manje masefuna-ke umuntu osondelene nawe. Sengibuza ukuthi-ke manicabanga because angazi nami futhi ngiyanisukela hlampe nananazi umuntu othwele uyasebenza. Uyakwazi ukuthi nento oyithathile isigubhana lesi ma kuyisigubhu or isilwane-ke esithile ngoba phela ngesazi bantu uyasebenza futhi. Hayibo, cha kuyadlalwa-ke kanti. Hawu, ungafike ngithathe into sebengitshelile zonke izinto ey'sabisayo ngibe nesibindi ngithi cha-ke hhayi kulungile ngizoyithatha. And enye into engiyizwile-ke ngiyanihlebela kuthiwa le yabhululu ayenzeki eMzansi. Mangizwa nje shuthi laba abasemzansi bekhuluma ngobhululu bethi bayakuthwalisa benzani, kuthiwa basuke bewahubhuza, kuthiwa iyabahlula. Yenzeka le ngaphandle kula mazwe angaphandle kulabo bhuti bethu nomalume bethu abangaphandle nosisi bethu bathi kuthiwa bayayishaya-ke yona leyo nto. Kodwa Nkosi yami, mina ngiyayibuza nje umuntu ngempela ngemali songaze ufise ukuthi ungabi nawo umndeni. Kodwa ngibuza-ke othwele uyasebenza yini? Ngoba phela mina ngiyabona iminyaka iyahamba vele umuntu useyako-40. Bakhona nje abantu engibona ngathi abenzi kahle ekhaya, engibona ngathi hayi abanye sibakhalele kakhulu sobe sesinemali. Webabo ngiyayidlalela mina nani. Please do subscribe. Ngizoqhubeka ngenza ama-reviews Uthando Nes'thembu, Gogo Skhotheni, ile show ka-DJ Zinhle, uyajola 99 angikuthandi. Mina ngixoxela into ngami, angikwazi mina ukuzenzisa. I-TV show nje mayingibhora, niyabona le i-Real Housewives of Cape Town, angaze ngize ngiyiqale bazalwane, aze ngiyiqale ngathi nje shazi ngathi wema kwenzakalani la.
Ngase ngithi kodwa ngiyababongela kosisi bathole ithuba lokuvela ku-TV bebonwe-ke nezinto ababona ngazo. Akhona-ke amanye amathuba azovuleka nabo phela ngithi bazothola lolo dumo lolo besebenzisane-ke nama-companies athile. Kodwa nje ukuthi benzani ngezwa sekuthiwa behlephulelana amabhega ngathi mina hawu kanti kunani? Kunani uma behlephulelana amabhega? Kwathiwa eyi asibazi ukuthi benzani labo anti babuye sebehlephulelana ngisho amabhega. Omunye kwathiwa ufuna umashonisa ngathi mina hawu cha lona-ke yena ubhedile kakhulu. Ungagijima uyovela ku-TV uthi ucashe umashonisa ngapha emphakathini awubonakali ngoba umashonisa uyakufuna ngapha nangumashonisa useyokubona ku-TV. Shuthi nje yena kuyothiwa bemnika imali umashonisa ebengena egeyithini. Shuthi nje umashonisa lo bemlandela ethi phela nakhu uyasebenza cela imali yami. Hayi sizoqhubeka nokuhleba kancane phela thina sihleba lokhu okungalimazi umuntu. Mase kudlulele-ke sisuke sesilungisana ukuthi hayibo sisi wasuhleba kakhulu manje sekukubi-ke phela akusabukeki. Okunye-ke please do subscribe. Ngiyabonga kakhulu i-support. Ngiyabonga i-support, ngibonga angiqedi. Thank you, I love you and I appreciate you. Bye bye.